Enhla nasezansi ngiyawabingelela wonke amantungu akithi endinaneni nina bakamzilikazi kaMashobana injumbane eyadlusela lencwala yabhasela ngabasondezeli kwantaba induna isidolofiya simnandi sehle siphundo uyitike wayitika uloziba waze wakhamuluka inkosi umzilikazi kaMashobana leyo umawela wakithi endinaneni ngethemba basaphila bonke abakithi emantungweni kanye nabo bonke abanguni enhla nasezansi ngikithi emantungweni namhlanje nina besilo ngizochaza ngeyibongo zikamawela wakithi endinaneni inkosi umzilikazi kamashobana lezi engiyifakile lapho kwividiyo ezithi ubuvamba benziwe ngugundane kumitha kwabakamashobana benziwa untshumane kwabakakhanyi benziwa udambisa amahubo kamafu benziwa usomabhulane kadlodlo benziwa umhabahaba kwankwali basikazi wundlu ngophaphe lwendlondlo indlondlo saphula amaphiko iy'ntuthwana zamba amagodi ebaleni injumbane eyadluselwa lencwala yabhaselwa ngabasondezeli kwantaba induna yibongo lezo zikamawela zenkosi umzilikazi nina besilo eyikhuluma ngesigameko sasentaba induna lapho undunankulu ugundane kumitha wabeka khona umntanenkosi unkulumana inkosi yona isawadla anhlamvana isaphila nina besilo yathi mayifika lapho inkosi eyathukuthela yathelwa amanzi yanquma ukuthi induna lezo ziphanjaniswe nemvula kodwa ke kuthiwa khona ezathi galo yephuka zaphunyuka ezabaleka ayibulawanga zonke esigamekweni sasentaba induna nina beqhawe nina bezulu eliphezulu ibongo lezi zithinta sona leso sigameko leso abasondezeli nina beqhawe ukuvamba ke ngiqale ngokuvamba ukuvamba ubudedengu nina besilo uma kuthiwa ukuvamba benziwe ugundane kumitha kwaba kwamashobana okusho ukuthi wenza ubudedengu nina bezulu eliphezulu ziyaqhubeka ke ziyibale lezi induna lezi nina beqhawe bese ke zithi basikaza iwundlu ngophaphe lwendlondlo iwundlu nina besilo eyibongweni nje kusuke kushiwo umntana enkosi nina beqhawe umuntu ozalwa inkosi nina bezulu eliphezulu siyazi ngaye ngachaza ngaphambilini ukuthi iwundlu kahle hle ichwane lebhubesi nina beqhawe ibhubesi ichwane leduna lebhubesi nina bezulu eliphezulu nina bezulu eliphezulu indlondlo lena kushiwo yona inkosi umzilikazi njengoba nizwa nje kuthiwa basikaza iwundlu ngophaphe lwendlondlo uphaphe kusho ubukhosi okusho ukuthi bamsikaza umntana enkosi unkulumana ngobukhosi ngophaphe lwendlondlo indlondlo isabhula amaphiko kusho ukuthi wayesaphila umzilikazi kaMashobana umawela wakithi endinaneni iy'ntuthwane zamba amagodi ebaleni ngokusho kwabadala nina besilo kuye kuthiwe uma ngabe ubona iy'ntuthwane zimba amagodi ebaleni lokho kusuke kungasho into enhle kusuke kusho into embi nina besilo kusuke ke kuzoba khona abaphangalalayo nina bezulu eliphezulu okunye futhi kuye kuthiwe uma ngabe ubona ke iy'mvukuzane ivukuze emabaleni zize ivele igijime emabaleni iyimvukuzane lokho kusuke kusho ke ukuthi khona okubi umshophi ozovela nina bezulu eliphezulu nezintuthwane ke uma zimba amagodi kuye kuthiwe kukhona ke okusuke kuzovela nina bezulu eliphezulu ziyaqhubeka ke zithi injumbane yadla uselwa lenqwala yabhasela ngabasondezeli kwantaba induna kusho ukuthi icala ke lakhomba bona iyinduna lezi nabesilo kuzokhumbuleka nabesilo ukuthi ugundane kumitha lona isizathu sakhe asibeka sokuthi kungani wayebeke umntana enkosi unkulumana wathi yena ngoba wayefuna kuqhutshekwe kugujwa umkhosi wenxwala ukumkhosi wekoshwama lapha kwelwakaZulu nina beqhawe umkhosi wenxwala lena eSwazini kanye naseZambia nina bezulu eliphezulu lena eChipata kwelakithi lena eChipata ngaphansi kwenkosi umphezeni wakwaJele esanda kukhothama nayo nina besilo nina bezulu eliphezulu uma kuthiwa zabhasela ngabasondezeli kwantu abayinduna abasondezeli nina besilo abantu abaseduze nenkosi nina besilo okusho ukuthi yizona lezi induna abasondezeli kunesaga futhi esithi indlovu idla abasondezeli esisho ukuthi abantu abaseduze nenkosi ibona abayithola beba senkingeni belimala abantu abaseduze nomuntu nje ophezulu okungeyona inkosi kuphela uma ngabe ke kukhulunywa ngomengameli abasondezeli bakamongameli kushuthi ngongqongqoshe nina besilo namakhansela yibona abasondezeli bakamongameli laba abasondezeli ke benkosi yinduna nina bezulu eliphezulu baphile abesilo baphile abakithi emantungweni. eMathulini. Nina bakaLobhengula wamawaba, amawaba engawaseyinkondeni neselangeni. Usigubudu silizulu ngokusibekela amathala emkhonto kithi emhlahlandlela unxeba lisembo lisembolisana. Inkosi uLobhengula leyo inkosi yakithi kwaBulawayo baphile abezulu eliphezulu.